Kusemini yasekuseni emnyango endlini yangenhla kuvela uMasithole ukhipha izibi ngomshanelo. Ugobile esinye isandla sibeka eqolo. Ememeze ebhekise elawini labafana. Mazwakhe! We mazwakhe! Ho! Ntombi kaMondisi, kanti uphi nalo mfana? Umuntu usengamemeza zashi. Mazwi! Aphume eqasho umazwakhe elawini labo ephikelele kunina. Esathi uyedlula asinde ngokulambisa kuyiso wayethu uyamsusuluza ngesagila esiphethe. Kusho ukuthi ubelokho ekhona lapha phakathi kwezindlu ezwa ngesikhathi uMasithole ememeza. Kunini unyoka ememeza wena mfana? Ha? Kunini? Eshe goba ecosha inguzunga yetsha abuye wayibona sengathi inkulu. Amsika sengayo. Nenza lento yenye yokuzindela umanibizwa nthule nje sengathi anikho. Iyona nto oyenza lethe kwindawo uyakhona leyo ukuthi betothisha bekubiza uvela uzindele nje. Phendula phela. Ngikhuluma nabo uzungiqhuthulela amehlo wena mfana. Cha. Umazwakhe ngamahlonyane echobe inzipho. Bamile manje lapha egcekeni. Umazwakhe ugobotisile akambheke nakumbheka uyise lo sethelwe ngezibonkolo. Kodwa lokho eqalaze endala ethukizanya ukuze abone nala uyise emthathelela ngomshisi. Uthi ka uthini? Kusho ukuthi nginamanga mina kulento engishoyo, ha? Nginamanga mazwakhe. Kuvela uMasithole futhi kuwo lo mnyango wendlu yangenhla. Umazwi aya kuyona. Awu yobe phela awu yobe sompisi. Salise umthethelela umfana. Kusho ukuthi bebevimbanise ngomsindo nje njengenjwayelo. Wase ehluleka ukuzwa izwi lomzala. Hey, ngoba nani mazwakhe? Phuthi umze lapha. Hawu. Antshilozeke manje umazwakhe engabe sazi noma kuzobe sekuyicala yena umesuke ehamba kanti noyise besakhuluma. Ashaya isikhwehlelo uNtuli. Nihlupha lapha ke nina bafazi ngoba ngeke nje nisiyeke nje silungise isimilo kulezi izingane. Izinto zonakala nikhona. Kulungile. Hamba wena. Uyeke kodwa lo mkhuba wakho ukuhlala phezulu kwendlela. Aqhubeka umazwakhe noNtuli eyomenhla kwesibaya nakho nenkomo seyibuya inhlasane namandekane aselokhu ekhala umlibe. Endlini yangenhla uMasithole uthukulula umfunzana woplastiki obonakala ugcwele ingubo. Yiziningi lazo sezike zagqokwa futhi kaningana nje kodwa isangagqokeka. Ethukulule elinye lamabhlokwe. Leli ngilinika umalume wakho uThembilosi. Hey, futhi ubhuti useguga ngempela ngikutshele kahle mina. Elibeke eceleni eshaya izandla. Uthe ngize ngikutshela ukuthi lezi ingubo akunikeza zona akuzona nje ezokugqokwa nje noma yikuphi ezasedolobheni. Uthe-ke ufuna leli ulushaye ngosuku lwakho lokuqala ekolishi. Ulumeshe naleli shirt. Ekhipha isheti limawalu lwendanga yigazelayo wena wabona insizwa zamaSoul Brothers ngasekuqaleni kweminyaka yama-80s. Aqhubeka. Uthe lokhu kokubili wayegqoka esalandela umalumekazi wakhe uMasibiya. Futhi ubhuti ubeza sukuma esihlalweni la esethi uyabona ko sisi waphelele lapha nje uMasibiya. Umtshela umshana ukuthi thina boMondisi siqhenya kakhulu ngaye. Wazise ungowuqala phela ukuya esikhungweni semfundo ephakeme esizukulwane nje sonke sika baba wethu uPolisi. Phela njengoba wazi nje nawe mazwakhe ukuthi iningi labo lapho uma ngesamagundane esikoleni sebehluleka ukulandela nokumela imiyalelo yothisha. Amamate kumazwakhe athatha ibhluku aliphakamisela emoyeni samuntu oluhlolayo aphinda alibeke eqolo samuntu olukalayo. Oh. Hey bantu malume kodwa ke mamusho ukuthi alilikhulu nje. Hayi usiyobona nje nawe mazwakhe. Hawu okunye phela futhi kuyokhula nawe. Akukuhle ukuthi izinto zikulingane ngoba isheshe zikushila bese ukhalela amandla akho uyithemba. Hayibo hey ngeke nje mina ngize ngivume. Ha uthini umazwakhe? Thina sasize sifaka amaphepha phambili ecathulweni zethu ukuze zisilingane. Ngaleyo ndlela uzayihlalisa ikhathi eside ngisho iminyaka emibili kuya kwemthathu. Ahleke umazwakhe ubone nje ukuthi usenqena nokuphikisana nomuntu omdala. Yizeke phela manje noma kwakuyilezi ayikhathi. Hawu kodwa ke hayi ngiyakuza. Ngiyakuza ma. Umalume wakho ke ungiphathisa izibusiso ethi ngize ngikufisela inhlanhla mntanami. Uhambe nazo zonke izinyanya namathongo ayisabelo sakhe endleleni yakho. Nomveli nqama uthe aza kusikelele nasesikoleni akuvikele kwizimo eziningi nje engaphazamisa ukufunda kwakho. Wathi uzubheka amantombazane nabangana babi mfana wami.
ziningi nje izinto ayishilo kodwa hayi ke hey ungihlekise sethu usizo utshela umshana ukuthi siyohlala njalo simlindile lapha ngethemba lokuthi intuthuko nogesi sokufika nayo kuleli lakithi njengoba sihlala ngobumnyama nje futhi ke nemigwaqo nje njengoba ingekho nje siyofaka lo yena usenjalo kungena uNtuli nkosikazi ngikhulule phela manje umfana nazi nenkomo seyikhala umlibi kanti nena ngaseliphakeme okuningi senokuqedela ntambama phela ngiyazi ukuthi njengoba umazi wakhe hamba nje kuseyoba isithando ake sengathi itshele gugu awuza umphemba bakithi uma sithole qoqa ingubo lezi ezibuyisela kuplastic wakhona baba phela kungokuqala nje sihanjelwa ingane futhi yakude nakangaka ngakho kubalekile ngimnikeze uthando lokugcina aphendukele kumazi wakhe hayi kodwa ke mazi wakhe ubaba wakho uqinisile phuthumani niyosema kuzokhuleka namandekane lawa selokho ekhala kusuka ekseni nibheke nalenkomo ebine ethumbe embeleni ukuthi ligcine liqhumile yini phela yize seniyolobola ngazo lezi namhlanje thatha abafazi mazi wakhe hayi ke lisho liphindeke lelo kaMondisi phela izona esebeyokwengeza ngazo namhlanje ekhetha ukuhlasela umzi wendoda lapho hey ingabe likhona nje yona intombi eteketisayo nje lapha komazi wakhe abephuma ngomnyoza wena ulandele amoyizele kancane umazi wakhe athatha ithunga emsamo nentambo zokusenga aphume elandela uyise enhlizweni yakhe ulokho efihla uzolile namehlo ulokho waphonse ngaphesheya komfula ngethemba lokuthi hleza melamele noma egudla iqele nje yotheza noma ke yokhelela akhijwe intambo yokusenga avuke phansi azacisha gxotshwe yona inkomo le nakho phela kasanakile nokuthi uyise useyibophile uyidonsele phale hey wena mazwa wathithiza nje ungelweni kanilofana thatha ithunga lelo ungene phansi kwenkomo wena uyakuloko ucabanga ingane okwana kusemeni manje shit tashatho umazi wakhe emzimbeni usecela ubulongwe nomquba avuka ayithintithe athatha ithunga ahlamba isandla angene phansi kwenkomo Mavundla Media kusekuseni esitobhini sebhasi okuyilona lodwa elihambayo lapha endaweni umazi wakhe noZolile bamphansi kwesihlahla babambene ngezandla babukene emehlweni uZolile lokho ekhophoze njalo umazi wakhe agobe akhipha incwadi kwesinye seyikhwama ayiphethe ayixelela lapha eceleni kwakhe ayifake ephaketheni elingemuva esiketini esiqokwe uZolile kakawazela lena incwadi yami yokugcina engiyibhalele yona ngaphambi kokuba ngiye edolobheni kuyona ngithukulula inhliziyo yami yonke uma sewuthola ithuba elikahle lokuhlala phansi wenabe ungasenaphazanyiswa yilutho uyikhiphe uyifunde ngonezi udle uzondle ngezithembiso namagama yokuthwala nala umzimba wakho balula ngenxa yezimo ukuhamba kwami okuzokuphonsa kuzo amamathe kuZolile efaka isandla ephaketheni lesiketi efuna ukuqinisekisa ukuthi ikhona ngempela yini lencwadi okukhulunywa ngayo kulungile ngizokwenza njalo mphemba wami omuhle akhophozele futhi ebheka phansi ebhala ngonyawo ubona nje ukuthi lolu thando selivukelwa qala phansi umzimba wakhe uphansi kodwa akazizwa nje kahle umazi wakhe emphulula ubuso kanyezi yami yasembo khwezi lami lobusa ngiyabonga angibheke emehlweni ngakho konke okuhle ngenzele khona kule minyaka emithathu siyiqalile into yethu ngiyazi sisebancane ukuyibandakanya ezenzweni naseyintweni zabantu abadala kodwa ngaphakathi kithi ngiyazi kufihla uthando luzosilinda lukhule nathi size sifike ezingeni lokulithokozela ngokufaneleyo ngiyakuthanda mamkhize wami asondele kuye amame emgqolozele emehlweni uZolile ekhophozela ebheka phansi amehla akagcwele inyembezi kanti umzimba negazi kuphansi aphakamisa ikhanda ebheka umazwi esakumntshontsha ngiyakuthanda nami sompisi wami omuhle uyindoda emadodeni aphinda bheke phansi basa lokhu bebambene ngezandla zombili ashaya isikhwehlelo umazi wakhe mntakwethu iyangidla ingebhe yebanga engisazolihamba lide sithando sami kanti ke nendawo iqhelile ngicela enhlizweni yakho ufihla umthandazo ukuthi khanye indlela yami
kube kuhle nokuhlala kwami la ngiyakhona. Kube sengathi uZolile uyabona ububi balendlela umazwakazi ohamba ngayo. Kodwa ukubona kwakhe kuphinde kufiphazwe ulwazi olufishane lwendlela eThekwini. Phela selokazalwa yena akakazayo ngisho eshowe nje lapha enqolweni. Kube sengathi uyawabona amahelekehle endlela ibhasi ezobe ligudla kuwo uma selihamba nesithandwa sakhe. Abuke emifuleni phansi indongeni ezibomvu. Avala amehlo ecabanga ukuthi konje lingake liginqike yini leli ibhasi umazwakhe engabe safika kwaseThekwini lapha. Kusenjalo beza ukuduma kwebhasi futhi selidumele eduze. UZolile afikelwe isibibithwane nanku lo mzuzu usufikile. Abamba umazwakhe amgomoshele ekhala kabuhlungu kodwa engaphimiseli samuntu obibithekayo. Umazwakhe angakhulumi lutho avela mbambe amange naye bese ethatha izikhwama zakhe angene ebhasini laselime eceleni kwakhe liduma ubona nje ukuthi sekulindwe yena. UZolile ambuka umazwakhe ngene eshoshela eyangaseyitulweni ezingasemva kwebhasi. Wayesembona kancane ngamehla agcwele inyembezi. Umazwakhe wayesevele ewindini elingemuva kwebhasi ethathazisa izandla evalelisa wena wabona uSiphamandla Cabashe ebingelela izinkumbi zabalandeli bebhova likadikadika enqotho. Kusenjalo ethuke la ebona sengathi ibhasi liyehluka endleleni. Le ndawo elihamba kuyo iwukhalo lukakwe ngamawa ngapha nangapha. Ngakho ayikho indlela yokuthi ibhasi lingehluka. Ethuke la eqaphela ukuthi cha lehluka impela amem ayibo esababaza lokho livele liphenduka ibhasi lishaya ungqimphotho ihlandle eziningi liphenduphenduka. Bakhala umayemaya abantu behayiza abanye libakhipha ngamawindi beyosakazeka phansi abanye libacindezela endleleni yalo ebheke phansi. Akhale kakhulu mazwakhe egejima eyangasendaweni yesehlakalo. Uyagejima kodwa kusengazuthi ume ndawonye akhale lalizwe uphupha ncedani hudula esayihudula kanjalo equmgwaqo kuqhamuka imoto kwayena angayazanga ukuthi iyayiqhamukephi. Kucace futhi ukuthi ize kuye ngqo. Amemeze kakhulu umebona ukuthi izomshayisa. Awu Zolile vuka yini bheka usomanzi kanjani. Unina emembuli itshalo lelayelele kulo. Ethuke la uZolile avuke esemanzi ke umzimba wonke. Useyaqhaqhazela novalo liyazenzela lapha kuye. Yini uphupani Zolile uma sibeka unina. Hayi lutho ma ebakaza. Avuke athatha isishweshwe sakhe asembathe egejima. Aphume ngejubane engasahlambanga nobuso. Agijime njalo eyoshona emfuleni ngezibukela lizomwelisela ngaphesheya kwamazwakhe. Wenyuka nje lapha emdonsweni kuye kulokhu kubuya izithombe zephupha liphuphile. Akhumbule sezofika ngabantulu ukuthi hleze umazwakhe usehambile nje vele ngoba nakho nesikhathi sokudlula kwebhasi sesishayile. Indlela yesitobhini sebhasi idlule esangweni kwaNtuli kubo kwamazwakhe. Akekele la esezodlula ngasemqubeni wakhona. Phela uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzoba umakoti wala ekhaya. Kanti kuma kunjalo akufanele anyathele umquba wenkomo zakhona. Kodwa liphonsiso efuna ukubheka ukuthi umazwakhe usekhona yini. Kucwebile lapha egcekeni. Kusho ukuthi bahambe bonke ukumphelezela. Kanti njengoba bengakabuyi nje isekhona inhlansi yethemba lokuthi mhlawumbe ibhasi alikedluli. Agijime ngamandla ephikelele ngasesitobhini azehlisa ijubane uma esezofika ngakhona. Alalelisisa ubuwelewele bamazwi akhuluma esitobhini. Kusenjalo ezumsindo webhasi lisuka. Agijime futhi ngamandla efuna ukuyibonela ngamehlo isithandwa sakhe sithathazisa izandla sivalelisa. Ishaye ngamandla inhliziyo azafise sengazuthi ngabe usesebhasini kwasayena uqobo. Nakhona akasawunakile kamndeni wakwamazwakhe lo wazobhambana nawo njengoba eqhamukela lapha esitobhini nje. Edlule ngehube landelisa ngamehlo ibhasi laselisithwe izintuli ubona nje ukuthi iyashosholoza inqola yomlungu.
Sibuye futhi sibibithwana uma ecabanga ukuthi kukhona ikusasa lakhe kuleli yabhasi. Ahlengezele inyembezi ezwe sengazi ukuthi ihlathi ziyafudumala. Ezwe exegelo ngamadolo ayithole seguqe phansi ehlanganisa izandla ngaphambili ebheke emkhathini ekhuleka. Nkosi uzobe naye. Umlonde, umgcine, umvikele, umkhulise, umhlahlamelise. Kakhulu ekukwazini nasekwesabeni. Nani nyanyaza kubo, nimsingathe, nimkhalime, nimfukamele, nimengamele, nimiyalele indlela. Acwebe inyembezi ajobole abuyele emuva ehamba kancane elandela umndeni wakamazwi akhe okwakunini uMasithole, uThabile udade wabo nabafowabo abancane ababehambe beyixoxela benganake nakunaka. Azaqaphelela uMasithole sethi, hey Nkosi yami, okumfana wami uyabona nje ukuthi kujabule khona kodwa inhliziyo yakhe isele ngemuva. Oh hey, engabe umuntu ayazi nje ukuthi uyokhulisa kuze kube ukuthi omazwi akhe sebekwazi ukuyiqalela impilo ngabodwana. Hey, angadlaliki abafana namantombazana aseThekwini. Amamathe kuzolile la ezwe uMasithole ethi ngifuna boy uma esefuna intombi, ngifuna ezela emakhaya uma esefuna umfazi. Angizethembi nje lezi ichwicwici mina zasedolobheni. Abangumlomo ngesandla kuthi akacahla uzolile la ezuThabile ethi hayi lisho luphindeke lelo mama, kodwa ngiyamsola unkunzana ukuthi hayi sekukhona la atshale khona inhliziyo yakhe njengoba ehamba nje. Kusenjalo uThabile ahosheke ahudule inyawo nakho phela usefuna ukufica uzolile. Amamathe kuzolile athi ukuphakamisa inyawo nakho inhliziyo yakhe seyimtshela ukuthi kungenzeka ukhona umyalezo uThabile amphathele wona. uThabile ekhipha incwadi sakuyishushumbisa. Uthe ubhuti ngize ngikunikeze lokho. Wathi uzungalinge. Wathi ungalinge Zolile ukhohlwa amazwi niwakhuluma ekuthande. Amamathe kuzolile emukela incwadi. Hawu ngiyabonga phela. Ngiyabonga kakhulu. Aqaphela ukuthi incwadi ifana ncemishina le ayibona ikishwa umazwi akhe ephusheni. Lumshaye futhi uvalo umecabanga ukuthi engabe umazwi akhe uhamba kanjani endleleni embi kangaka eThekwini. Amamathe kayiqinise kodwa umama ehlakhe ehlangana nakaThabile. Ngiyabonga kakhulu Thabile. Awungitshele ube njani nje kodwa embheke emehlweni. Hayi khona ubona nje phela ukuthi kunzima endodeni kodwa ke pho yini angayenza. Kanti ke izolo hey kulalwe ebusuku kakhulu ubaba noma bemiyala bemluleka. Baphinde basinikeza ke nathi ithuba nje lokuthi sishilo kodwa zethu kumne wethu njengoba ehamba nje. Usethembisile ke kodwa naye ukuthi hayi uzoyimisela asimele abe yinxusa nje eliyilo la kulesi sigodi nendawo yonke nje yalapha kithi ophathi. Siyayiqhenya kakhulu ngomfowethu Zolile. Nawe nje ngikufisela inhlanhla othandweni lwenu. Sengazi ukuthi kungangashintsha lutho ngalokho kuhamba kamazwi akhe edolobheni. Mntana muntu uzolile edonsa umoya. Ake sihlalele kulelo themba. Ngiyamthanda umfowenu Thabile. Futhi ngiyazi ukuthi naye uyangithanda. Kodwa ke phela umuntu ngeke uzumthembe. Bafike la kuhlukana khona indlela. uThabile sengena kubo. Akekele futhi uzolile emqubeni ehle ngendlela ezomwelisela kubo ngaphesheya. Elokho ebuka incwadi ayibhalele umazwi wakhe ayiqabule ayifake ephaketheni agijime njalo eyoshona emfuleni. Mavundla Media.